nasekuthandazeni ngifisa kesisondele kuNkulunkulu akake khulumisane nathi ngoba kuvamisile bazalwane ukuthi abantu befuna ukubeka izandla bephulukise enyameni uthola ukuthi bayagula emphefumulweni izwi likaNkulunkulu lizokunyanga umphefumulo wakho egameni likaJesu sisamile ngeke samukele ingcebo yaNkulunkulu mfakela uCebekhulu usebenza lapha kwi-Crazy FM unathi namuhla ngicela namaphethelo omncinyane from i-Crazy FM mfakela uCebekhulu shayizana enkulu kwemakhaya ethu shayizana enkulu ezizofika phambili egameni lenkosi